Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili radio Inkezi. Lami igama ngifeza ngithuthunga ngakho malo bathi elaspa namagomede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje shothi ya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke, wengane zakwethu thukuthele kabi President of the Bhenqa Nation uNgizwe Mchunu ngekathi-ke eshayeliswa kabi ngomunye usomatekisi-ke laphana-ke laphana emshayelisa kabi emoteni yakhe entsha-ke laphana. Kwividiyo ebonakala ifaka inhlaka production uNgizwe Mchunu emfongola-ke ebuza ukuthi kwenze njalo indoda, wasethi-ke angamshaye na-ke shevula isicapha aqonde kuyena-ke laphana-ke ngane zakwethu. Angizokwanda kakhulu kodwa kubheke le video esiyithathe laphana kwinhlaka production athi ikhombisa khona-ke uNgizwe Mchunu ukuthi athe thukuthele kabi kanjani ekathi efuna ukushaya lo mfo ohamba ngetekisi ngenxa yokuthi-ke umshayelise kabi. Nansi ividiyo ngana kwethu-ke, hlanda kwividiyo elandelayo libe nosuku olumnandi nayo ividiyo. Uthemba kanjani? Olishayelayo. Ngizokubuza manje ngizokhohlwa kushaya mina yathi. Fusaka msuna nje. Athi ngishaye futhi. Ujwayele kabi, bekona amasimo abantu wenzayo.